Hey. Uyabona le nto lena yona ngiyayazi. Kodwa ivele ngihlule ekugcineni ngilahle kokugcina yabona mase kumele ngikhothe. Hayi. Hayi. Mana mwanami. Nawe uyaykhotha. Hayi kuyafana nje. Iyangehlula le nto. Ngivele ngibhixa mathe kuze kube leyo nkathi. Hayi. We mnganami. Lalela ke mina ngikufundisa. Phela mina ngikhothisa. Uyabona nje mama sengikhoda ngize ngiguqe phansi ngamadolo kuhle kwesosha umama ke ngaleso sikhathi usuke nje ebhizi elokhane edlalisa nje umakalapha. Hayi bonkonzane. Awusho kanti kwaba yisosha wena? Hayi thula mwanami ulale phela mina sengumpetha nje uyabona ngithi mama sengipopola nje ngibe ngibhalansisa ne trigger futhi. Hayi ngeke Jojo ngathi awusekho right la. Ukhuluma ngani wena? Hawu nganami ngisho phela ngoba ngithi mina ngishona ngivumbuka mase ngivuke nje namadeve ase uthi fa kancane ukuba no sawotshana. Hayi ngeke. There is no way. Wembe mina ngikhuluma ngokukhotha ka Rizla la wena yini lo suyikhotha kangaka uvumbuka wehla nje? Hawu mnganami kanti wena ukhuluma ngeke ukhothani? Hawu mnganami lethala ngigoqele. Inyoni. Ngalomlomo uthi ukhotha ngawo? Soze. Madam, it's not like kodwa ke ngiyagwinya and stuff. Awuthi Hawu. Kwavele kwathi phavu. Hawu. Thandwa sami. Kunjani mama? Ubuya nini mama? Phela nami sengiqalile ngifuna ukuba yisoja. Hayi, ngizakufundisa wena mama. Ngifuna ukuthi phela uthi mawufika ubone ngami. Ngizobe ngithi yini wena? Mnganami nawe uyikhoda. Jojo ungazonginyela mina. Ngizokubhubhisa uyezwa? Mnganami ungakhohlwa ukuthi ngine video yakho la ukhohlwa futhi ungakhohlwa ukuthi usanda ukusha 100k for followers. Uyabo? Jojo. Jojo ngizokunyathela mfana wami yezwa? Hayi kukhuleka mnganami nawe uzobe usutrenda kodwa. Hayi bona leli qashana. Hayibo. Wafit lo mfana uthathela mina ngabalandeli bami. Jojo ngithi la angixolise ngokuphilisa libhojozi
we mnganami. Okusho ukuthi manje into ekhona la ukuthi ngiyingane ka Satan angixoli. Ake sithi mina ngiyosathana. Ha. We mnganami. Okusho ukuthi ke kunjalo no Satan simbamba ngevideo. Lalela ke Ujojo. Inkulumo yami la ithi ngizoku la. Lalela ke nami mase ngiyakuposta. Haw. Kuyobe sekulate ke ngoba phela sikhuluma nje. Ngisikhwishe emva kwakho. Mama mngana ngizo delete le video. Le ndoda avingijwayela kabi angazi noma ngicathi ngilabo tiko loshebayo nami. Umthakathi use